I-IFP yazethemba impela ukuthi izohlwitha umkhandlu waseThekwini ngokhetho lohulumeni bezindawo lwango-2011. Leli qembu lalahlekelwa omasipala abambalwa labalula umbango ngaphakathi yeqenjini nowaholela ekusungulweni kwe-NFP. Kepha ngo-2016 lakwazi ukugudluza i-DA njengeqembu eliphikisayo elikhulu KwaZulu Natal. Kulokhu lizobe lincintisana komasipala abali-105 kuzwelonke, kanti lizomelwa abantu abayizinkulungwane 2,570 komasipala abahlukene. Leli qembu linethemba lokuthi lizoba oluqotho, olukhululekile nolungachemile ukhetho KwaZulu Natal, yize ikhomishana yokhetho ihlonze isifundazwe sonke njengeyindawo okungaqubuka kuzo udlame. Kube nokubukana ngeziqu zamehlo malungana nohlu lwabazomela amaqembu ombusazwe emagatsheni kulesifundazwe. I-IFP inxusa ukuthi kube nokubekezelelana phakathi kwabaholi bamaqembu ombusazwe kanye nabalandeli bawo. The IFP would like to call for calm and for all South Africans to respect their fellow citizens' constitutional right to vote and to participate in the activities of a political party of their choosing. What happened over the past weekend is totally unacceptable and grinds against the grain of a constitutional democracy which ensures free and fair elections. Leli qembu liphindela zwakalisa ukugculiseka kwalo ngesibalo sentsha ebhalisele ukuvota njengoba ingaphezulu kwesigidi ebhalisile KwaZulu Natal. I-IFP izokwethula umqulu wezethembiso zokhetho mhla zingamashumi amathathu kwephezulu.